So ngicabanga ukuthi ihamba lapho manje kuthena umuntu angayithembi into ayikhulumayo nokuthi sifuna ukuba ama all in one sibafundisi. Yabona ke leyo ke mhlawumbe yona engingavala ngayo. Sima all in one ufuna ukwenza yonke akekho umuntu onikwe yonke into. Futhi asilungise igama elithi apostle alisho umuntu onikwe yonke into. Amanga lawo, amanga kaSathane. Apostle unikezwe yonke into. Ayekho umuntu ongamdinga omunye umuntu lemhlabeni. iBishop ke nje angifuni ukuthi ngize ngithini uBishop igama elithi Bishop lisho enye into hayi lento esho abantu manje abantu bathi umuntu oyiBishop umuntu ophethe amabandla yabo uthi lama branch noma unama secretary iBishop no alisho njalo iBhayibheli alisho njalo lithi iBhayibheli appoint a bishop in every city yabo ngiyalithanda liveza ukuthi ilocal church must be lifanele iphathwe uBishop. So a bishop is just a local pastor. It's just umuntu ophethe a local church, not amabandla amaningi ngokweBhayibheli. Uyabona? Yabo, cause nama bishop ahlukene. Khona iBishop elizifunele lona elithi iBhayibheli umuntu efuna isikhundla somboniso unxanele umsebenzi omuhle. Uyayibona leyo nto lizibonele lona livuka ekseni nje akunaNkulunkulu angithini akunagcobo oluhlukile cha uzibonile ukuthi uyaqualify. Lithi kufuna kuba indoda umfazi oyedwa kuba indoda engasoni isinxilise wayini libeke uphatha kahle ihambi ongenisa ihambi nabantwana bakhe bemthobela iBishop bese kuba khona iBishop lesibili athu umpostoli Paul ekhuluma noTimothy uthi appoint iBishop in every city yabona alizifunelanga lelibekiwe because ikubukeka impilo yakhe uyazi ukuthi kwi-Old Testament yayi serious kanjani indaba yokuba umpriest le namhlanje sebe mabishop okay it's fine libhaliwe ezwini okay kodwa one wawushada nentombi into ungashadi nomuntu ongasayona ivirgin kwi-Old Testament umpriest ngoba manje mangasayona intombi into uzofika la asazi yonke imikhuba le akulola siqede mhlawumbe wesikhathi aguge mase egugile yena mase egugile yena ncike inkosi esegugile ayiguga nje kodwa esekhathele uma esekhathele yena wena ubhizi ufuna lento ade kunika yona usuphumela ngaphandle so yayigadiwe indaba yobungcwele kwi-Old Testament namanje ke kwi-New Testament lithi akuba indoda enomfazi oyedwa why ingabe indoda ihamba ithesta yonke indawo so namhlanje banezithembu ka5 nga4 bamabishop kodwa yabo so izinto ekufanele sizinakele so ke ngicabanga ukuthi into eshaye kakhulu ibandla bafowethu eningizimu Afrika nase-Afrika yonke empeleni umhlaba wonke sishawo ukuzenza abafundisi bafuna ukuba bakhulu bazibadlule kulento ababizelwe yona babizwa ngo-lordship namhlanje awukwazi ukuthi uvesi bani lo babizwa ngo-lordship man of the hour man of the moment yabona abathinto man of the moment uwesifazane wawuthinta umphetho kaJesu uyibona babanjwa awungitshele nje inceke senibambene kanje ngene umfundisi nibambene kanje ubanjwe kubona labafundisi labazana bamnika umnikelo ubanje ukuprotectwa kubona laba bakhipha ishumu bavalele ungasondeli kuyena kuyiqiniso yini lokho asikazi ukumbona uNkulunkulu bafowethu masamba kanje ngiyakhala eSouth Africa ake sehleni pastors sibuye sibheke phansi sifuna uNkulunkulu wasendulo lithi iBhayibheli khona indoda engiyithandayo eBhayibhelini sengivale inkosi uAsa kuthi uAsa kuthi wawenza into eyodwa mangabe ezohlala esihlalweni kuthiwa wathi ezongena esihlalweni kuthiwa wangaqala esihlalweni waqale wabuka la with